Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ududule wasala enkundleni unogada wemali ngesikhathi bethulana phezulu nezithola boya namhlanje eVerelem ngesithuba zabo 12 emini. Kube ukuthi ke abasolwa bangaziwa abagasele imonti yemali enkampani yaka Ease namhlanje eVerelem babe sebethulana phezulu ngenganono kanye nabaqaphi bemali balidubule ekhanda lasala endaweni yesigameko. Inkampani yonogada Reaction Unit South Africa iphuthume endaweni yesigameko yafica unogada oyedwa edutshulwe walimala kanzima ekhanda. Lo nogada odutshulwe ekhanda walimala kanzima kubeka ukuthi udutshulwa abasola abangaziwa babe sebemphuca izibhamu zakhe ezimbili esincane nesikhulu abebehamba ngepolo el silver ebelingana number plate kubeka ukuthi ke akwaziwa ukuthi uyaphila noma cha kodwa ubengakadluli emhlabeni. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezigundleni zokuxhumana ngalo loludaba. Usembiso imithetho uthe uhulumeni kumele enze okuthile ngale ndaba yegebengu eseyiqedile ngokubulala noma ezibamba onogada bemali. Umalusi Mkhize uthe kumele bebanjwe nje ungakapheli u3 days. Umkhwanazi ke akadlali siyazi uzobathola. uLeon Munsam uthe sibonga iReaction Unit South Africa ngaso sonke isikhathi hlezi isebenzela ukusiza asebelimele noma ukulwisana nobugebengu. Kungani kungaqashwi yona igade izimonto zemali ngoba iyawenza umsebenzi. uSindiswa uthe kwaze kwanzima omunye engumazi wayisebenzela yona inkampani le bamdubula bambulala kubanjwa yona inkunzi ngonyaka ophelele. Sengathi lo nogada limele engalulwama ngokukhulu ukusheshsha. Bafethu ke maningi ngakhulu ama comment ngizofisa ukuzwa ukuphala kwenu khona lapha kwi comment section ngalo lo daba. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.